Hayi. Yazina Agnes. Ayinokushiyalana. Usaziyela wena ekhaya. Ya kodwa ke akuphinde kwenzeka lokho. Hayi mana nginandaba nalo. So ma yuthi kwenzakalani ngale information ekhulukhethe. Hayi. No. Hayibo. Emaye sokufanele ukuthi unginike. I guess what? Ngeke ngiyenze lento le. And yazini ungiblock futhi ungasaphindi ungitext. Hayibo Lebsa. Ungathi hayibo ngokuthi ungithathe serious. And futhi yazini ngiyahamba lana. Okay yema Lebsa ngizokutshela. Igama lakho kuyena ukhulukhethe okaTleo. Igama lakho Siyana. UkaTleo ubhuti wakho omdala lo bamdubule. And bahlose kakhulu athi into eyedwa wabo kufanele nokuthi uthinte nalo omunye. Pho manje uphu ukaTleo? Kwazi bani mhlambe washona. Uma ngitshela ukuthi usiyanda ufuna ukusiphindisela. Ucabanga nini? Checkmate, ngawina. Khohla ngeke umthole ulungelo. Hey, ubani uthi ngifuna ulungelo? UkaTleo bekazi ngamaplans akho so no Siyanda uyazi ngawo. And wazi yonke imove ozoyenza. Uhlakaniphila kafani nokaTleo. Guess what? Ngihlakaniphile nami. Nicholas tells uqobo lwakhe. Kodwa womjolo nokuba yi professional melbis. Wena nokuhlakanipha. Hayi yazini hamba la. Manje awusho ke. Bawubalekelani izolo? Hawu mama. Ake wena nobatla uintroduce ongikhulu hawo. Sibethise egalweni. No, athi mina ngifuna bona ukuthi ubani lo othandaza ubusuku bonke emzini wakhe. Ayo, eniyo cousin yawo ingibona ikitchen angikupa kimiyetse edijo otherwise ukhuluma ngikhulu kabona. Wena wabaleka. Hawu mina ubone nohole okwathi yona. Hayi okay ke. Telefoni yawo why then? Ayantina shemishini. Hey, yakade ringtone. Hello. Kenyes. Lalela ngisayisela umzali isikhiwo ukhohle uthathe sakhe lethani bahamba nogogo so uzobuya manje umlindelana ne. Oh, akichise kilifaka. Angeke likuchise. Manje lapho lezombaleni lapho. Hayibo, kimani zombalethi. Hayi siyeke ngoba izahlula. Wena wadela wena. Anyways, ugrand. Yeah, nakushap. Lalela mngani wami. Phethela indaba ezijuicy kabi. Ungabi ngathi yabona ngikuthandi or whatsoever. Okay, ihlakatsona head daba tsi juicy. Ayazini. Sengcono uyilalelele wena, yabo izwele wena. Okay. Baba nayifu. Angifuni nendoda lezumba lakho lendoda lengitholele amalibona. Wonizolalela le audio bese after everything wayilethi phone yami kibo. Oh. Alright. Yeah, you want to keep my melenyo. Mamele tu. Igama lakho kuyena ukhulukhethe. Igama lakho Siyana. Okay, somebuyeleke. Siyana ngikukhuluma nawe. Siyanda. Bani manje usiyanda? This is maybe amfanisa usiyanda. Oh, so kin need vele. Ola long wena noyetsa naslim. Ikanda. Bebe ngangitshela ukuthi ukhwela umuntu. Akhwela umuntu asimazi nokumazi be. No, sehuli late na hana kibona dinapetsa. So like when utlwile from katlego baya go Siyana. Go robane like transition ye ke yone nkuisa ngohlo ke nhle kwetsa la. Agnes wenze. Angenzanga lutho. Ah, sangithwala yini? Hayi, baby. Belalela. Hayi, awona ntotlo ihlalisa ngishem.
batla ntse o qhubeka o njwetse matla and le teng wa yona ngifihlela taba e ka mona bengina choice no sina choice wena no na le choice ya hore o njwetse but wena wa kgetha o etsang ho ithulela oh maybe ne le plan ya hao re ngetse selema sa hao o ngisebedise o qeta o ngisiye ha jwalo lalela baby mina ngiyakuthanda angirati ngiyakuthanda kakhulu futhi and uma ngifika la ukhuluma iqiniso bengingazi mina ukuthi wena noKatlolo ngena jola before yatseba ke sa utseba shem and le teng I can't believe hore nna ke choose tse wena over lives and yo ntano ngizwetsitse ka wena ka ska mamela nna ke ntse ke re he chomi pele e ja serati bona noche lalela inhliziyo fucking please yo cool cat attacking akusabatla uphite ku ubona utswe buphileng ba ka shem yo but baby una baby ya next mo attacking ke atsamane cool cat oh I mean siyanda ne akusabatla uphite ku ubona buphileng ba ka o lebale lo bla ka kopana le Ai, mas vamos chegar lá, né?